Gedlela lemnyama athi nje siyanibonga abazali masibuyekela ugedlela zikhona futhi ezinye ingoma engikuphathele zona khona la kwa BS474 Nandi Street Gedlela othi nje siyanibonga abazali na kanjani Alright ke kulungile uthi igama lakhe ugedlela uthi siyanibonga abazali na kanjani kulomsazi wa TMC 107.6 FM sithi igama la ukhona shine away wangikushaya local ke ngitshelile ngathi ngeke local namhlanje ngiphusha nawo Mr Too Easy uthi nje ku kwatha ngishove na kanjani ke sibone ukuthi ke uzolandela ibani na senzo uzojana Peace Soldier na kanjani khona la kwa BS474 Nandi Street eJosini Top 10 sewuphusha lo mshika mina nawe uzokola mlalwana ke hora le super ekseni